Awe bafethu veko lo Mr Velabadle ngangiphani entabeni bafethu ngizayini ukumbuzise la ukuthi ngolesihlanu ziyakhala bafethu eNombika futhi eNombika Sport Ground bafethu sine vibe yangempela ke manje uvala unyaka ke ngicela nje ukuthi abantu bafike bafethu 50 rand ithikithi 50 rand ukula box VIP u200 VIP u500 so bafethu cela nisivakashela okugcina ke manje 2025 sizovala unyaka so shaya indumezulu yangempela ke manje bafethu besithi veko fune sisho sonke sithi veko bafethu ngempela bafethu ngicela nje nisupport ngicela bafethu nifike nje eNombika bafethu sovala unyaka ke manje sicela nje nifike nje nizosupport ningofowethu ingathi yini nje thenga ithikithi phatha abangani bakho kuzoba mnandi kunjeyana bafethu